Sanibonani bafowethu nodadewethu, uMjozana lona okhulumayo. Uyanethembisa uMjozana ukuthi kulo nyaka lona ka-2022 ngoDisemba uzobe hamba nensizwa laphana madoda, uzwa ngabantu bade beniphathele okuthize. Sicela nje ukuthi nisi-supporte bafowethu, anilalele nje nanka amazwibela.